We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Izigebengu zangithumba zangidlwengula, zangithathela ubuntombi bami. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngizalelwe eSoweto eMidlands. Ngikhulele ekhabo mama ngikhuliswa ugogo nomalume kanye naye umama. Kuthe lapho sengenza khona ugrade 5. Ugogo wangijoyinisa igroup yokuhlolwa kwezintombi. Ngaqala lapho ke ukuhlolwa. Ngifundile ke ngasiqeda isikole ngawuphasa kahle umatric. Ngase ngiyahamba ngiyoqhubeka nokufunda ePretoria. Ngenxa yokuthi ugogo wayehlezi ekhathazekile ngokuphepha kwami, wayengafuni ukuthi ngiyohlala eRes njengezinye izingane. Kwakunomalume wami ke omdala kumama, wayehlala khona ePretoria nomndeni wakhe. Sengisho unkosikazi kanye nezingane zabo. Ugogo wangicelela ke ukuthi ngiyohlala nabo. Saqhubeka isikhathi ngihlezi kahle kwamalume. Ngiya eSoweto ngama-weekend. Kuthe lapho sengenza khona unyaka wami wokugcina. Ngelishwa ngashonelwa ubaba wami ongizalayo. Ubaba wayekhona empilweni yami futhi anginakekela. Noma ke bese behlukene benomama. Ubaba wangishiyela imali engango-90,000. Umama wathatha i-70,000 wathi uyoyi-investa. Wabese enginika u-20,000 ukuthi ngithenge izinto engizidingayo ne-iPhone. Vele kudala ngangiyifuna i-iPhone. Kulawo malanga ngangibhizi ngibhala ama-exams. So ngangilinde ukuthi ngiqede ukubhala bese ngiyothenga ke izimpahla nefoni. Kuthe nje ngelinye ilanga izinkathi kwakubo 6 ntambama. Kwase kuqala ukuba mnyama ngoba kwakusebusika. Ngangibuya ukuyofunda nomunye umngani wami engangifunda naye. La bengihlala khona kamalume kwakuyi-gated complex ema-suburbs. Ngathi ngehla nje ku-Uber, kwakunemoto eyayimile egeyithini, iPolo eli-white, ngehla eduze kwalo. Le moto indlela eyayime ngayo yayiflathele igate. Mangehla udriver wePolo wavela ngekhanda wathi ucela ukubuza. Ngasondela kuwindo laka driver. Lo bhuti wavele wakhipha isibhamu. Wangikhomba ngaso, kodwa akasikhiphanga isandla, wayesibeke la ngasehlombe. Wathi kimi, mamela lana ke sisi. Ngizophuma la motweni, uzongihaga bese uyangicabuza. Uma ungakwenzi lokho, angeke ufike lapha egeyithini, ngizobe sengikusakazile ngenhlamvu. Ngavele ngaba shocked, ngangazi ukuthi ngenzeni. Waphuma ke lo bhuti emotweni, vele wangihaga, wangicabuza. Wathi asambe, wangivulela umnyango we-passenger seat, ngangena. Wahamba wayongena ku-driver's seat, wathi angilethe ifoni, waqede washaya imoto. Esakubona ke sesibuka amakhamera ukuthi kusho lo bhuti makathi uzophuma emotweni, kumele ngimuhage, ngimucabuze. Bekenzela wona amakhamera
nama-security ukuthi angasoli lutho ngokwenzakalayo. Ngoba vele kumakhamera savela nje kahle futhi akukho obekusolisa ukuthi ngabe khona into wrong. Sahamba-ke cishe driver into engenza 5 minutes. Wama kwagibela umngani wakhe. Bathi angihlale emuva. Kahle kahle bathi angilale kulama seat asemuva. Bashaya imoto. Bangitshela kahle ukuthi ngingalinge ngibarasele ngokukhala uma ngisafuna ukuphila. Cishe kwaphela u2 hours sihamba. Safika kwenye indawo. Kule ndawo kwakugcwele imikhukhu kumnyama. Angazi ukuthi besikuphi ngoba phela mina soloku ngilele la ngemuva ngangingayiboni indlela. Bafike bema-ke khona lapho ebumnyameni. Bathi angivuke. Bathi angivule ifoni yami ngingene ku-banking app. Ngendlela bengithuke ngayo ngase ngikhohlwe nokuthi ithini ipin yokuvula i-app. Ngisatatazela kanjalo ngezwa nje ngempama. Bathi angiyeke ukuzenzisa abanasikhathi sokudlala angivule le phone. Ngenhlanhla ngagcina ngikhona ukuyivula. Basenda-ke ama-cash send basendela omunye umuntu. Vele nje la endleleni amafoni wabo wayelibele abhizi. Bakhuluma nabanye abantu ukuthi sebathole malini. Nabo basho ukuthi sebasebenze malini namuhla. Vele-ke ku-app yami kwakunale 20,000. Bayenza i-cash send base bashaywa ilimit. Ngoba izinkathi kwase kungabo 10 ebusuku. Bathi asilinde kushaye u12 bazokhona futhi ukusenda. Babekhuluma bodwa-ke, mina babangangikhulumisi. Bengilele nje kulama seat emuva, bona balalise ama-seat wabo phezu kwami. Kusho ukuthi masisalinde la, babebhizi bascrolla efonini yami, babheke izithombe namavidiyo wami. Bagcina bethole nezithombe zami zasemhlangeni. Ngezwa nje lo omunye athi, "Hayibo ndoda, kanti la siphethe itshitshi. Ende uyazi ukuthi kunini ngifisa ukulala netshitshi." Baphikisana, lo omunye ekhuza omunye ethi, "Ndoda ungayenzi lento. Uyazi ukuthi thina into esiyifunayo imali nje kuphela, asifiki lapho." Wangezwa mshini-ke lo omunye, washo evula umnyango engidonsa ngomlenze. Angikaze ngikhale kanjena empilweni yami. Ngixolisa, ngimncenga ukuthi angayenzi lento. Kwafana-ke ngoba wagcina ayenzile into ayifunayo. Ukukhuluma nje iqiniso, ngafa ngalobuya busuku. Sengisebenze kangaka ukugcina ubuntombi bami. Izilingo zikhona ngapha nangapha, kodwa ngalwa nobumsulwa bami. Bengingakaze ngicabange ukuthi ubumsulwa bami bungathathwa ngendlela ebuhlungu ngaleya ndlela. Okunye okwangilimaza ukuthi kulama calls bewalibele engena kulabantu. Bekungena nama calls wabantu besifazane. Kulokukhohlakala abakwenzayo labantu basebenza nabantu besifazane. Washaya ke u12
baphinda basenda ama-cash send. Kwathi kwesalayo imali, lo mdlwenguli wathi ngcono bafune igaraji eseduze bavele bayo-withdrawa once. Nangempela-ke bashaya imoto. Mina soloko bangilalise la emuva. Angazi nokuthi mase bayitholile yonke imali bazongenzani. Ngangilibele ngithandaza nje ngicela umdali nabakithi ukuthi bangivikele. Safika-ke egarage. Wehla vele lo wahamba wayo-withdrawa. Wabuya. Bathi nje ukuba busy kancane ngama-calls wabo. Sezwa nje ngama-knock kuma-window. uNkulunkulu emuhle njalo kanti amaphoyisa. Kwaba ukusinda kwami-ke lapho. Iphoyisa mase lisilandisa ukuthi libone ngani ukuthi kunenkinga la. Lathi lona belizothela ipetrol lizihambela lingasebenzi. Lase linaka ukuthi le moto ngoba ngathi yintsha kodwa yini indaba ine-number plate yakudala. Lase lithatha le number plate lafonela epolice station ukuthi bayibize emoyeni. Kwatholakala ukuthi le number plate eyethezi. Labona lapho-ke ukuthi kunenkinga la, lase libiza i-backup. Zathathwa-ke lezi gebengu kwavulwa amacala okuthumba nokureyipha nokutshontsha. Ebhuthini-ke yale moto kwatholakala amafoni awu-13 nama-laptop awu-5 nemali. Baboshwa-ke labantu kodwa phela ngoba sonke siwazi umthetho wase-South Africa baphuma ngebail. Omunye-ke kulabo bantu wayebandanyeka ecaleni lokubulala u-Olerato. Yilo owazibulala e-KZN. Nguye impela-ke lo owangidlwengula wathatha ubuntombi bami. Impilo yami ayiphindanga yafana nakuqala. Inzima kakhulu, angifuni ukuqamba amanga. Angikhoni ukundlula kulento. Sengize ngihlala khabo baba eFree State. Ngoba abo-anti bathi kungcono ngisuke eGoli. Mhlambe kuzoba ngcono kodwa kuyafana. Bayimosha impilo yami labantu. Kodwa ngihlezi ngimbonga uNkulunkulu ngokuthi mina ngaphuma ngiphila kulesimo. Ngoba angazi ukuthi kube asiyanga lapha egarage bekuzokwenzakalani ngempilo yami. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.